Yeah. Simshayelela nje ukuthi uNkulunkulu sishayela uNkulunkulu izandla ukuthi ngo-2016 ku-October ku-December ngelanga leyi-16 uNkulunkulu wasithatha yile ndoda sangena emotweni sadriver sahamba ngixoxela itori sadriver saya eNatal uma sisendleleni ngakhathala ukudriver uma ngikhathala ukudriver sangena egarage sathenga ama energy drinks sathenga ukudla sadla saphuza ama energy drink ngathi ngiyayithatha imoto ngakhathala ngase Nkosi yami ngase ngithi madoda ngizonilimaza ngathi ngangilalela bazona ngase ngithi madoda ngizonilimaza ngamisa imoto eceleni uma ngimisa imoto eceleni lo ngani wami lo wayithatha imoto wa driver ngahlala eceleni ngafaka ama specs mhlawumbe ngaba ngiboni kodwa ngawafaka ama specs wahlala emuva ngahlala eceleni lo mngani wami lo wayeseshayela uma eshayela sidlula kancane eStanderton ngezwe imoto ishake ayenza kanje uma ngithi ngiyaphaphama ngizwa lo mngani wami lo uthi uyambona lo muntu emva kokuzwa igama elithi hey uyambona lo muntu ngase ngizwe isound enkulu yathi go akahambi ngemoto yakho uhamba ngemoto yami uma ngiphaphama sekugcwele smoke emotweni uyakhala uthulile ngithi mina Zex ngiyaxolisa ukumbiza ngegama kodwa ke vele igama lakhe uZex uBishop Bob angisho ukuthi umbize ngoZex yimi ngimbiza ngomngani wami Zex kwenzakaleni uyachaza bese endaweni sokwenza ukuthi nokuthi okay mphindi esamlenze kwenzakaleni IP ngambuza 3 times what happened waze wafila ngazathi ngilahlekelwe zingqondo ngangalahlekelwa ngayingqondo ngangifuna ukuyiverify lento imake isense ngempela ukuthi yenzekile ngempela na ukuze uma umunye ezakime ezongibuza ukuthi what happened ngoba sekugcwele amaphoyisa la ngaphandle kodwa sahleli ngaphakathi ngenzela ukuthi ngikwazi ukuphendula alright to cut the story short sangena esibhedlela uma singena esibhedlela ngiyakhumbula ngithi wemadoda wenzani usathane esifake emgodini sibathathu ngathi yabona lento ayenzile we are now like wounded lions. Wow. From now on sizokwenza ama revivals ngathi siyasangana emakhaya. Yeah. Sizokwenza ama revivals bengathi siyasangana emakhaya. Because usathane kade tshela ukuthi uyaqeda ngathi. Ngaleso sikhathi sikhuluma inkulumo ethi kufanele vele senze izinkonzo. Esizozenza inkonzo kungabeza amabandla ethu. Kodwa kube izinkonzo esizoba ne-influence and izinkonzo esizo affect the community. Amen. Senasala phansi. Ngithe phuzwa. Ngicela nje ubambe le nkulumo engiyikhulumile ngizofunda la. Ubambe nje le nkulumo engiyikhulumile. Sifunda uJobe chapter 42 noma ningavulanga nina vele imoto nje ufunda namhlanje. Jobe chapter 42 uverse 10 ithi isihloko sithi ukubusiswa kukaJobe. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni kwakhe. Asini uJehova wambuyisa uJobe
ekuhluphekeni kwakhe. Wezweni kuwe esephenduke izwi uNkulunkulu wangena kuJesu ukuthi alethe kithi litransforme libe umoya oyingcwele lisebenze libuse kithi ngaphakathi wena kuwe kuthiweni kuwe kwezweni. What can you say about him? Okay. Yini ongayisho ngaye? Uma kungathiwa eSouth Africa njengoba amasonto akavalwa. Uma kungathiwa eSouth Africa amaBhayibheli ayavalwa. Kuthiwa eSouth Africa amaBhayibheli aphelelwe isikhathi. Wena kuwe kuthiwa wena ongayisho komunye umuntu ngoNkulunkulu. Bazalwane sishumayelile ngabantu ababene encounter noNkulunkulu. Labantu babene encounter noNkulunkulu. That is why sikhuluma ngabo kangaka. Wena kuwe kuthiweni ongayisho kubanye abantu bakhulume ngawe. Wena uyashumayela nje. Angishumayeli namhlanje futhi. But ngizosho ukuthi uthiweni kuwe. What is your it's in a personal encounter? What is your experience with uNkulunkulu? Ukhona amadoda afakwa emphambili wengonyama. They have an experience. They can tell you something that comes from within. Bambona uNkulunkulu ukuthi wenzani kubo. Kunamadoda amathathu afakwa phakathi emphambili wengonyama. Ane experience lawo madoda. Sikhuluma ngawo kangaka lawo madoda ngoba amveza uNkulunkulu. Kuthiweni kuwo. Ungathini ngoNkulunkulu wakho? Uma kungathiwa yima ngabo Paul, uma kungathiwa yima ngabo Petro, awusitshele ngawe noNkulunkulu wakho. Yes. Athi uJobe mina ngiyamazi umhlengi wami. Akatho wethu. Ebesethi ukhona. Kusho uJobe ukhuluma nge-personal encounter, the-personal experience. What can you say about him? What can you say about him? You know, if you know ukuthi uNkulunkulu wenzeleni izinto zaziyo zakuthiba. Angikhulumi ukuthi iBhayibheli liyakuthiba, but the things that you know ukuthi uNkulunkulu uzenzile kuwe uyathibeka uthixwa izinto nama-favors that God has done empilweni yakho. Akwenzi ukuthi ubone ukuthi I don't qualify to do this, I don't qualify to say this because of i-encounter ngibenayo. Ningalilingisi lelizwe.